Omthandazo isabatha eminye sabatha mayibenhle kwabangcwele mawane sekumphatha nkonzo Nkosi angicele Nkosi umfundisi Mshoza wasemangangeni angilekelele amen. Isabelelo somthandazo wesabatha isabelelo senkumbuzo yezulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu Ngiyayikhetha inkosi yasePhami. amen Nkosi yamakhosi wena owazi ngingakabikho esiswini samami emathunjini kamama ngangakabunjwa angibumba wena iphambi kwakho somnganise iphambi kwakho Nkosi yamakhosi ngiyacela kuwe Nkosi ngolwenkosana ngiyacela kuwe nyazi lezulu uma ngilapha Nkosi phambi kwakho ngibone ngangenalo ulwazi ukuthi ley'nsuku ziyakuba khona inyama yami isabona ngamehlo uma Nkosi-ke ngihleli lapha akusiyo intando yami akufanele umuntu kuleli bandla ashumayele hleli esingisini noma ehlele enqoleni ehambayo umthetho waleli bandla
mama eshumayela uyaguqa kodwa ngazi noma ngikubona isibilini ngabona umfundisi ephami engeniswa ethwele ngengubo ngangazi ukuthi lo mfundisi uzophatha inkonzo nabanye bethu abakhona lapha ethempelini angikholwa ukuthi bebengacabanga ukuthi umuntu ophushwa ngenqola ufanele kuba akhulume phambi kwabantu abancane. Izolo ekuseni fika ingane izalo umzala wami ithi baba ngiphuphile ebusuku ngiyewasabele namaphupho amanye amaphupho uthi ushembe awufa baye bathi mabe baphuphile abantu usekuseni sebethi nangu uNkulunkulu oyini kanti kade bephuphe ebusuku. Yebo. Uthi ke umntwana baba mzala wami uthi ngibona inkosi yasephakameni iphuma lekhaya uthi sengathi siyaguqa yayisiphenduka ithi kade ngilande umfundisi ukuba aye ebuhleni iyamfuna inkosi. Ngicabanga ukuthi beko level ngesikhathi ekhuluma le ndaba uthe ngo-2 kuya 3 wasengena ucingo bengilele nje ngiumuntu ohlalelela angisakwazi ukuvuka ngilale kusukela ngo-December ngashintsha isibhedlela kusuka ngoJanuwari kwakufanele kube uphele nami uJanuwari kodwa wanqaba Nkosi yasephakameni. Kuthi ngawo-2 kuya 3 kungena ucingo liphuma ubaba uMvangeli uMdluli uqala ukukhuluma izinto eziningi ezinhle nje ezingangithusi ekugcineni uthi angazi uNkulunkulu uthini kuwe mfundisi nase ngiqala ukushaya uvalo message nje uthi ithi izwi lenkosi onyazi lwezulu angikwazise ukuthi uzawumenzela inkonzo kusasa. Ngithi mina ubaba uMvangeli hawu Mvangeli yani mina ngikwazi ukuhamba ngokuvuka ngiyavuswa manje manje ngizonza njani uthi kangazi kodwa ke yakwazi konke. Ngingene nginovalo kakhulu nje njengoba ngihleli lapha wayesesondela wathi seliphinde lathi lithe njalo khuluma uhleli khona lapho kuwitshi ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngibonga ukuthi mawuphinda uzalwa hlanu amehlo amaboni akwenzekanga ukuthi mawuphinda uzala kwesihlanu phakathi kwalolu hambo lude amehlwani angabe sekhona uthi mangifika kuyena ngiletha abantwana maqala inyanga kaFebruary engithwele kade ngithi ngiyesaba ukuhamba ngizothola kanjani phambi kwababa mangifika ngizoyikhuluma leyo ndaba yinde kakhulu mangifika kuye uthi phina manje mfundisi usethe ubombela phina ngahamba lekhanga nesibili wasengiphanika amanzi ushembe Nkosi uma sihlwe ukukhonza Nkosi
Nkosi senziwa izono masifike ukubona Nkosi yasephakameni senziwa uSathane masingakuboni kasizenze senziwa ukuthi mhla uphuma kwanentanda bathakathi kunamadoda athi samba nawe athi siyasifike lapha uyakhona sibonile ngesonto edlule ukuthi lamadoda kanazange afe sibonile ngesonto edlule ukuthi lamadoda akhona ngaphansi kwamanazareta mhlawumbe angiqondile ukukhuluma ngalezo zinto mhlawumbe abafowethu esibathandayo nobe abangani bethu mhlawumbe sahleli ndawo wafika izazi aziphuma
Malaki isahluko sesithathu. Incwadi kaMalaki. Waba namabhayibheli afana nelami. Itholakala page 796. Malaki isahluko sesithathu. Ivesi lokuqala. Bheka mina ngothuma isithunywa sami silungise indlela phambi kwami uyakuthi inkosi ngicela sizwise kahle lela uyakuthi inkosi enifunayo iyafika angithi kunjalo manje angiphinde futhi leli verse bheka mina ngiyawuthuma isithunywa sami silungise indlela yami phambi kwami uyakuthi inkosi enifunayo iyafika iyaqhubeka iyafika izuma isithunywa sovumelwano elisifisayo bheka siyeza usho uJehova wamabandla amen Incwadi kaJoshua uJoshua isahluko sama-24 ivesi 15 kepha uma kukubi kimi ukumkhonza uJehova khethani namuhla yena eniyakumkhonza noma uThixo ababakhonza uyihlo bengaphesheya komfula noma uThixo bama-Amori enhlezi ezweni lami kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova lapho uJoshua wayesethatha isinqumo sengathi lapho uhleli khona ungathatha isinqumo sakho ungathathi somfowenu ungathathi esomza wakho ungathathi esikama wakho kodwa thatha esakho isinqumo uthi lapho uJoshua mina ke nendle babehlumuka abantwana bakaIsrayeli lesikhathi babeqala ukukhonza izithixo wanqoba uJoshua uthi mina Joshua nendle yami ngizamkhonza uJehova mina Joshua nendle yami ngizokuya ebuhleni ningambhali kabi angikhulumi lezi izinto angikhulumi ngomuzi ongawazi ngikhuluma wasebuhleni amen mina Joshua uJoshua wathatha isinqumo nendle yakhe nezingane zakhe wathi mina Joshua nendle yami ngizamkhonza uJehova uma sifika lapha ekhaya ngake ngakusho lokho angiphile namhlanje bese ngishawa lungile uma sifika lapha ekhaya phela inyanga ezulu engaphethe lutho ngake ngakusho lokho kwanginje leso sikhathi kodwa ke engaphethe lutho
kodwa ngiphinde ngithi unjalo namhlanje emakume asithelwanga sophinde sidlule ku amen kanti manazalika sesobaleka sesifilipi thina nje sigogo esiphushwa ngama-wheelchair yabona nje ngihleli ney'qabavu zey'nsizwa la zingangishiya khona la kodwa sesingabaleka sesifilipi uthi uJoshua mina nende yami akasho ukuthi sonke siyehleli wayisho kubantwana bakwa-Israyeli uthi mina nende yami ngizamkhonza uJehova mina nende yami ihleli phambi kwalo uThixo lenkosazana amen ithi inkosi yasekuphakameni uShemba kafi ithi akabulawa umuntu yayikhuluma ngentombazana ngalezo nsuku eyayihlukile yathi mayisihlukile mayifika ekhaya kubo yayiseqalwa ukugula yagula kakhulu abazali bayo bangazi bazokwenza njani bayithatha bayise inyangeni kwathi kufa mina ngiyagula zabelungu nezamandiya ayishongo ukuthi amandiya yo niyazi ukuthi yathini ke sengaboshwa mina namhlanje kodwa yasho lokho ke uziba ithi yayisho ezinyangeni zabantu nezamandiya kwathi kufa yabulala ithi basebeyibizela amaziyoni ithi inkosi yasekuphameni afika amaziyoni le ntombazana ayikaka eyithandazela ithi kwathi meqala kugqula ngemboza wayesithi umongameli walamaziyoni akenimeni niyabona nje kule ntombazane na bathi abazalwane bakhe wawo umongameli sibona wathi khona isandla sikaShembe kule ntombazane asikwazi ukubeka isandla sethu phezu kwale ntombazane ngoba inesandla sikaShembe yayisithi intombazane hawu uShembe ufunani kimi ngoba mina kade ngahamba ephakameni manje uShembe ufunani kimi futhi angisafisi nokuphinde ngiyibone ingubo emhlophe nithi umuntu kaNkulunkulu no umuntu olaka kangaka ithi ke yayisho mina angazi ke ukuthi kunjani namhlanje sengathi angazi noma umuntu sesidale ngawo izolo uzawubuya yini umusa August Baba
amaNazaretha ayingcwele amaNazaretha lawa bethi ungafi awufi Amen. Bonga abefundisi ngababala ngamagama kodwa baningi kakhulu ngibonga abavangeli nabo baningi kakhulu Nkosi yamakhosi ngibonga abakhokheli yeyilanga bangena endlini ngilele ngibheke phezulu sengihlinziwe babe ngama-23 bathandaza bathi Nkosi siyacela vuka babe tshena wena angimazi lo shembe ukhonzwa kanjani ithi Inkosi ayikhoma le ntombazane ithi ayizange ibuye ephakameni yaze yafa ithi angifuni ukuphinde ngiyibone ingubo emhlophe ngiyabonga ke Nkosi angaze bengasacabanga futhi ke angivume kwaba ingcwele isono wathi masekuhlungu kungehlula umlenze wami ulengiswa emqadini uwehliswe ngilalewe esibhedlela eMakhoti ngalala esibhedlela saseLithuli bafike bathi khona ngeke usizwe lutho siyaqhuma angiphumanga nje ngemvume ngaphuma ngicela iphasati wayesemthuma uNkulunkulu umuntu engamazi esuke kude ncane ukhona la ethendeleni wafike ngangazi ukuthi umuntu uyalashwa endlini odokotela baze bamhlinzele khona la emlenzeni wami ngihlinziwe eNazaretha ushembe sethuma umuntu wakhe amthandayo wangihlinzele embhedeni ekhaya kimi ithambo lomuntu angilazi bengiqala ukulibona mina nengane zami zayiqala ukubona ithambo lomuntu zabona uyise ithambo lakhe ngithi shembe uyinkosi yamakhosi ngenye amadoda amathathu ngiyathanda ukukhuluma ngala madoda amathathu noma ngaqala ukukhuluma ngalo amadoda amathathu ngelinye ilanga ayingene umoya wevangeli ayingene umoya wokholo ayisethume hambe ishumayela ivangeli kaNkulunkulu kwakuthi manje amadoda ebheka ngasenyakatho kuthi ngaseningizimu lapho eqale khona abantu bese besiqala behlubuka athi bebheke eMpumalanga kuthi ngasentshonalanga lapho eqale khona amadoda bese qala ihlubuka aqala manje ahlupheka ukuthi ukushumayela wethu kanti kuyini mase sidlula abantu bebebuyela emajwaleni mase sidlula abantu bebebuyela ekuphuzeni ekubhemeni igwayi benze zonke izinto uNkulunkulu angasithandi base behlangana lamadoda amathathu athi sesiyabona ukuthi khona into esihluphayo khona indoda esihluphayo igama layo uSathane aseqala lamadoda akhayisu ukuthi amfune uSathane nje amfune uSathane angazi ukuthi uSathane ufunwaphi ngoba amakhosi asephameni athi uSathane uyangena nasethempelini uSathane uyahlala nabo umuntu akhathaleki ukuthi wembethe ingubo emhlophe akhathaleki ukuthi uthi shembe inkosi kodwa mayisengene uhlala naye nje anemfundiso kwakhe athi shembe beda kusunywe athi yena ngangcono siqale phansi athi beda shembe sibheke eMpumalanga athi yena ngangcono sibheke eNtshonalanga
angikali ukuyikhuluma le ndaba kodwa ngizwe ngifikela ngoba uma ushembe ephuma into yabazwe khona amadoda ahamba nawo athi shembe sihamba nawe siyasifike nawe nasebuhleli siyasuke sikhona ngesikhathi ushumayela nathi siyoba sishumayela soba senza konke okwenzayo singacabangeli eManazaretha ukuthi mhlambe la madoda safa Ithi wenza konke engikwenzayo umani yabo nikela uyasondela
Umanishumayeli uyasondela. Mandidi uyasondela. Uthi kwenza konke enikwenzayo lo Sathane. Ithi ke wona unqoba amaNazaretha. Lo Sathane. Yona wenza amaNazaretha angabhekanga besabhekana. Ningangezwakala. Izawusho into. Ikhuluma ngonyaka phezulu. Ngadideki. Ngesonto edlule ngangihleli nabanye abangani bami. Angaze kwafikana. Yithi mina ngibafowethu ngesonto ezaso lisahleli ndawonye nje. Hey. Kodwa ngiyajabula ngoba laba ngikhuluma nabo sihleli nabo nekhaya. Amen. Amen. Yithi ngesonto ezamadoda konje sobisa. Sobe sambabaza ndawonye ushembe. Angathini kwafika noma kwafika ugula umuntu uyagula nje noma ephila. Sobe sahleli ndawonye nje sibuka lapha. Engani siyabona nje lapha. Engani siyabona nje abantwana basephambili. Amen. Angibehle lapha izolo asamboni manje. Ithi lapha inkosi inyanga izulu. Ithi mina ngizala ushembe yazibamba nasifeni. Yathi mina ngizala ushembe yasizibamba la. Yathi akekho umuntu ongishaya isibhamu ngife. Yebo. Amen. Nazaretha nani khona abantu. Yebo. Amen. Yathi akekho umuntu ongishaya isibhamu singife. Yathi kodwa uma kungenzeka lokho umuntu angishaya isibhamu ngife uthi ngiyangibona ngishona phansi bese ngibheka phansi bese ngiyafuna amehlo ngifike sengihleli khona. Amen. Unjalo namhlanje guqe lo muntu wayihlinze ekhaya. Ungabe isona. Ngeke kwethu nyoshwe. Guqa dokotela enokhona ushona Nkosi. Ukhona akaguqe nje. Bambona ethi nyoshwe. Semncane kakhulu ambeke nje. Ithi Nkosi yamaNazaretha kufika la uthi sethe ubombele ngekusafa. Amen. Sesibheke kuwe. Amen. Wahleli nje lapha sibheke kuwe. Sithande emkhulu lweziboshwa sithi manje uThixo. Amen. Ithi ndoda, ithi inkosikazi yase-India, ithi ngangithi mntanami lo Thixo akabe wakho. Bopha soba uThixo mehlela eba uThixo kama wakho mntanami.